Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Wembukelo impunga yesintu. Nayi incwadi indlela yesintu. Abantu bakhalile kakhulu ngoba abantu bayakhala abantu bahlezi bekhala ukube kuya ngabo. Angabi izinto bafuna abantu ukuzithola mahala, ngabe izinto abantu bafuna ukwenzelwa mahala. Kanti akahambi kanjalo bafowethu. Yabona indlela yesintu lena bafowethu iprintwe ngemali, kanti indlela yesintu iyabiza emuva. Kodwa ke ngoba abantu sebebaningi bengikhalela ukuthi isipesheni ngangisifisa, sangishiya ngoba imali ngangade ngisalindile ukuthi ngibe nemali. Kulungileke. IValentino ke lena bafowethu special. Ispecial lesi seValentino. Indlela yesintu ke amakhophi nje awu30 kuphela kusho ukuthi sizohamba isonto elilodwa. Amakhophi awu30 450 uhlanganise nokukuthumelela. Nawe ko kade usalile awusezusala kwindlela yesintu. Iyona kuphela bafowethu ekwispecial. Icoshwa phansi 450. Imbila ke yasola umsila ngako lokho. Uma kuukuthi indlela yesintu uyayidinga, indlela yesintu iphethe into ezijulile bafowethu. Umbele lona bafowethu ogwansile. Kubalekile ke na ukuthi ukreze kuwona lo mbele wempunga yesintu. Ikwispecial ke bafowethu lesonto nje phela. Libekisa iorder lakho uyithenga indlela yesintu ngeke uzuzisole. Nawe ko kade usalile. Nasi ispecial sendlela yesintu sesikhona njengamanje 450. Mawufika eMphilandaba uzoyithenga khona 350. Kulungile. Uyazi bafowethu nodade wethu. Ayikho into ebaluleke njenganokwazi ngempela uqonde ukuthi ithongo elikuphethe, ithongo elikwembethe, izithunywa ezikwembethe yini ezithandayo phezulu komzimba wakho. Ngoba kunezinto esizithandayo thina othola ukuthi abantu abadala basembethe abazithandi. Angikwenzela isibonelo. Eyeve nguthanda umuthi, ayeve nguthanda umuthi. Umuthi ngiyawuthanda mina. Kodwa abantu abangembethe abawuthanda umuthi. Kodwa njengoba umuthi ngiwuthanda kwesinye isikhathi ngiyangibona ukuthi ngeke la kufanele ngiwusebenzise umuthi. Yebo baningi kumina abangawufuni umuthi kodwa bayidlazana bawuthandayo umuthi. Ngoba phela uma into uyithanda ingoba kusuka ukhona lo moya okwembethe okuyiwona okwenza ukuthi uyithande leyo nto. Kunomuntu obuthandayo utshwala. Ayiyabona uncomba ukulala engadlile. Akuyena obuthandayo kodwa kukhona lo moya omembethe, kukhona lo moya ophila kuye okuyiwona osukunqaniwe. Njengoba ngisho nami ngithi umuthi mina ngiyawuthanda umuthi. Umuthi futhi ngawusebenzisa kakhulu futhi ngiyakholelwa kuwona. Ngiyakholelwa mina kuwona umuthi. Kangangokuba njengoba amakhehla athi umuthi angasawusebenzisi. Kodwa ngibuye ngiwusebenzise. Ngiyacela kuwona amakhehla ngishisa impepho ngicela ukuthi bofuze. Hayi lento idinga induku bofuze. Awake ngigqume bo. Impande lezi bofuze amakhambi lawa. Ngivumeleni ngiwasebenzise. Nangempela bayavuma.
Ngisho ukuthini ngalento engiyishoyo? Kunomuntu othola ukuthi akaziqondi yena ukuthi abantu abadala yini abayithandayo kuyena yini abangayithanda. Ahamba enyangeni athatha umuthi. Uyabona ke nje kuba ungaziqondi awukuthi mawufika ekhaya bese uyayibika lento obuye nayo enyangeni. Ubike lo muthi obuye nawo enyangeni ukuthi ngiyacela nina abantu abadala. Nangu umuthi engibuye nawo emphelandaba kwempunga yesintu. Ngiyacela ukuthi ngiwusebenzise usebenze lento engifisa ukuthi yenzeke egazini kimi. Lesifo engifuna silapheke bese siyalapheka. Ukwenzelani lo? Ukwenzela ukuthi uma kuwukuthi abayifuni bona leyo nto bangasheshi bachithe kanti ngempela ibizokusiza ngoba phela ikhambi leli. Kunomuntu othola ukuthi uthi hayi mina nje umuthi mina ngiwusebenzisa, umuthi mina futhi angiwufuni, mina ngisebenzisa iziwasho. Uthola ukuthi leziwasho azisebenzisayo zigaywe ngamakhambi lawa athi akawasebenzisa uma eyiwona. Awuthi ke ngikusikele kancane. Uyabona igama isiwasho igama lelo elumfakela lisuselwa egameni ukuwasha. Ngokwesintu sethu asiwashi thina siyahlanza. Izihlanzi lezi zokuzihlanza ngokwesintu. Kodwa igama elumfakela kuthiwa iziwasho kususela ekuwasheni ngoba nako ukuwasha igama elumfakela lisusela esilungini uwashi. Uyabona lonto? Manje uma kuthiwa isiwasho bachaza ukuthi isihlanzi sokuzihlanza. Bamba lapho. Kukhona izihlanzi nje okanye iziwasho nje zemvelo ezimvelo. Ezisuke futhi lezihlanzi lezi zidaliwe ukuthi zikuhlanze ngaleyo ndlela. Thatha intolwane, thatha isiqungu, thatha omalisaka bonke, ufake nawo umsuzwana, ugqume ugeza ihlanzi leso sokugeza esisusa izichitho nezinyama phezu kwakho njengomuntu. Leyo nto ayidingi ukuthi uzuyibeka isandla uyikhulekele, umkhulu omkhulu vele wayidala ukuthi ibe njalo. Manje kuzoba khona umuntu othatha lezo zinto azigaye azenza isiwasho kodwa uthe amakhambi wena uwafuna. Awasebenziswe namakhambi. Kodwa megayiwe uyawasebenzisa. Kunomuntu ukothola ukuthi akaziqondi uthi yena usebenzisa iziwasho kodwa uthola ukuthi usebenzisa amakhambi agayiwe. Ukhona umuntu bafowethu othola ukuthi izithunywa zakhe nekhamba zilithandi kangako nempanda ziyithandi kangako kodwa lowo muntu ufuna isiwasho okanye isihlanzi esibekwe isandla okanye esikhulekele. Kunomuntu othola ukuthi uzothatha amanzi awahlanganise bese awakhulekele lamanzi sekuyisiwasho leso. Kunomuntu ukonethongo elithanda into enjalo ekhulekelwe. Yabona? Kunomuntu onethongo elithanda into eyakhiwe ngomkhuleko. Uyabona? Ngoba manje lethongo lakhe lisaba ukuthi lamakhambi lawa asuke segayiwe, lamakhambi lawa asuke sehlanganisiwe. Kukhona nezinto ezibuye zifaka othola ukuthi lona lizithanda okanye lashawa ngazo. Yingakho ke uma uwumuntu uthi wena usebenzisa iziwasho kubalekile ukuthi uqonde ukuthi iziwasho zini lezo zisebenzisayo. Iziwasho lezi ezikhulekelwe noma iziwasho lezi vele nje eziziwasho nje ezimvelo. Ngoba phela uma ukhiboza iboza ikhambi iboza. Lokho kuzoqeda umkhuhlane vele. Kodwa uma uthatha amanzi siwabusisa thina amanzi ukuthi lamanzi la waqeda umkhuhlane kuwena. Isithunywa sakho uzothola isithanda lokho sithanda into ekhulekele. Manje wena umi kuphi wena? Ikuphi lokuyithongo lakhe likuthandayo? Uyakwazi yini lokho? Leziwasho lezi ezinengxube yamakhambi ngabe izona ngempela lezi ezithandwa yithongo lakho? Pho manje kungani wena uthi umuthi wena usebenzisa iziwasho kodwa into eyinkinga leziwasho lezo zisebenzisa amakhambi agayiwa zikhulekele? Kungabe wena mawuthi ufuna isiwasho ukhuluma ngento ekhulekelwe noma ukhuluma ngento eyimvelo vele ezokwazi ukuthi kuhlanze ibizwa ngesiwasho? Hayi mhlambe bafowethu ngiyanidida. Kodwa ke la kuma comment section ikhona la kufanele ukuthi sibuzane khona imibuzo. Ngithe bafowethu indlela yesintu ikuspecial njengamanje. Amakhopha u30 kuphela ngenzela labo bantu abangishayelayo ababalisayo okuwukuthi nabo bayithole njengoba benesifiso sokuthi bayithole 450 including delivery. 450
uhlanganise nendleko zokuyithumela 350 mawufika emphelandaba. Kubona bonke ke bafowethu abantu abakude ngoba thina vela sihloli siyachushisa. Uyakwazi ukuthi usifonele ngokocingo wenze appointment ngokocingo. Mawungena ku website yethu uzobona ukuthi ama consultation fee ahamba kanjani. Uma kuwukuthi ufuna ukuconsulta online asihloli kodwa siyaxoxa. Yingakho singenankinga nokuthi uzugibele uthi uza kuthini. Ngaphandle ke mawukuthi ufuna impunga yesintu ukuhlala nawo phansi nixoxe ubuso nobuso naloko futhi kuyenzeka. Kodwa nje mawukude ungabi nankinga mawufuna ukuxoxa nempunga yesintu uyakwazi ukuthi uyenze appointment sikwazi ukuthi sikunike isikhathi sikuhlelele isikhathi bese siyakhuluma ocingweni. Mawungena ku website yethu la ku description uzobona ukuthi intengo mawufuna ukuthi sikhulume 30 minutes ne-hour njalo njalo ukuthi kumi kanjani. Kodwa uma kuwukuthi futhi imali awunayo uyakwazi ukuthi ulwenze uhlelo bese siyakhuluma. Asikusizi ngoba unemali kuphela kuwukuthi mawungena imali asikusizi. Uyabona? Siyakusiza noma kuwukuthi imali ayikho ngoba vele phela kufanele ukuthi ulithole usizo. Uyabona? Kodwa ke uma umuntu esefaka imali ke kufanele siqale ngalokuqala ofaka imali ngoba ukufaka imali bese ungalitholi usizo kuyatatazelisa uvela ubone sengathi umuntu uqolile kanti hayi ngoba nako uqoliwe. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Zikhona nezimbiza zethu iyogathi yamadoda nopowder nawo ukhona wamadoda. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.